Hamba khulu. Hamba. Awusimeni ngala eceleni mfethu. Sengizwa uthole lo boya lo. Hleli la ngibhorekile aze ngiqaleke mfethu. Usuyabhema wena. Ya mfethu ayibo. La ekhaya balokhu bethi ngiyabhema kanti wena obhemayo. Uzwe ibhunga. Kumele ngihlabe ngempama manje. Ayibo. Isubona ithe khona. Ngiyobheka umacala lapha mfethu. Hey. Macala. Ubuhlungu amacala usithe mfethu. Hey, bra wami phela leya. Hey, Ngahle kahle bengayi lobheka mina ngiyobheka iy'mama yabo. Hey, wasala usudlula kuyena. kuphela waqondana. Ulo usithebe usehlala. Hawu sithe asahlali la usembalekile mfethu ekushubile phela la ngaphandle. Ngiyabona. Hey. Manje uthi ngalento leyo ngayibona nangimile nje sakumona ngala. Ngiqalaza. Ngane zonikhuluma ngazi uba ubulala omunye. Hey bo, Ezala. wena Eh. wasizwa. Ngangizwa. Oh. Phela mina ngiyawazi. Mabele. Zwile mina mfethu ungafuni ukuthi ngisho mfethu ekhaya. Mfethu lento le mfethu cela mfethu ungatsheli muntu ngicela yezwa. Ungatsheli muntu mfethu ngoba hayi awutshela umuntu uzophinde umbone esikhotheni. Kahle kahle mfethu ubhuti kaSiphiwe uyazi ukuthi abulale uba uSiphiwe. Akazi mfethu, hey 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 umuntu usefile ke manje mfethu. Kule awufuna ukuthembe ujitha wakho uzogcina mfethu. Wena uma ungafuni ukuthi ngishone wena mfethu ungatsheli muntu mfethu. Ngicela. Lethu. Ngiyacela ungatsheli muntu. Yabo Kodwa uma ngithi nami- muntu mfethu. Ngisaqala nje la nangengumuntu azami. Wena kodwa umele hey nawe mfethu uthi Angithi ngizokubiza mfethu babekubiza mfethu. Mfethu usuke ukuphi uma ungekho la ekhaya? Mina ngihlezi ngithethiswa la endlini wena awukho wena usuke ukuphi? Hayi mina mfethu bafu ngisuke ngi obala omemeza lapho. Mfethu umbuzo Phendula awubuzani. umbuzo, ugcine- mfethu. Phela ngigcine ngikubuzile wami. Hayi mjitha lona. Mina mfethu ngimbulalanga uSiphiwe mfethu. Ubra wami wabulala uSiphiwe wezwa nje indaba lokhu Oh, uthi mina. ungenza isilima. Lento engayizwa pho yini? Hey bo lo mjitha unawo yini amadlebe wena? Yabona usangicasula manje. Lo mjitha lona wathi Hayi kodwa ngoba sengazi imfihlo yakho. Uzothi uthi ukubeka lapha endlini, nami ngibe ngibeke ukuthi wenzeni. yini leyo kanti wena ungafuni ukuyikhipha wena. Hayi. Khipha ini manje baba? Mjitha isigwegwe wena. Mfethu awafuna ungitshela. Mfethu ngizwazi mfethu imali awasibiza wethu. Awu engazi usizo yakwazi wesawusizo. Sa. Hamba ngokufici. Isigwegwe wena. Shizo useyazi njalo ngalento. Izongiqhatha nabantu lo mfana lo. Ngincamela ukuthothoza ngize ngifike nokuthi ngigijime kodwa ngabe ngifike sathi salukazi intombi endala yazaluka isivinini noyihlo sababona ngincamela ukuthothoza ngize ngifike nokuthi ngigijime kodwa ngabe ngifike ngincamela ukuthothoza ngize ngifike nokuthi ngigijime kodwa ngaze ngifike Ugwala. Thathi nguwena baba. Nakho into ngenza kuwona ukuthi akekho lapho. Into ebengizokufayela yona baba ukuthi sure wo into yabhuti wakho futhi siyaqala futhi iyahlangana. Khona umjida bambuza ubamba umjida. Into ayikhohlwa kamnandi mfethu ke. Kodwa yena athi umjida ohlala la kustation lo odayile futhi ekhanda. Eh ngibona. Lapho umjida futhi walapha bo. Eh. Manje ngithe ukuthi iya lapha khona kodwa ngifuna umhlazisa wena engqondweni engiyambona yatatazela. Kodwa le nto bafuna ngicabanga kabili. Fayida uyena obulala umjida. Umkhonto ayaziyo. Eh siye sibabuze ukuthi skip time. Usithole khona umfishane umngane wakhe engiyamsola. Yeah. Yabo nje umuntu usenokustress la sehla ngisho emzimbeni ngibona nekhanda liyancipha. Hayi lo une-stress. Awedwa basijwayela, uyasijwayela nje. Uyahlangana. Hayi ngiyakuzwa. Mele simthonayo bafethu kumele wenze iqiniso lapho sikuphi yakho. Sesha mina kangaka futhi. Upholile, upholile. Salinde isikhathi nje nomzuzu. Wena mshana. Hamba kanjani lapha? Phuma uyodlala ibhola. Koreke lapha yezwa. Yena ubingelela impatha. Hayi kahle okwazi. Fanele uhleze sineke. Wami futhi siyayizwa. Alright bafethu. Bona. Phela mina futhi khona i-structure lapha endlini yobaba. Ngiyozofana amabhola. Wathi ngakhinqi. Abashana bedlala amatopika akodwa manje isimo sibucayi thola abashana sebebhema amahoka pha akodwa manje isimo sibucayi thola abashana sebephethe Ayikho inkinga mfethu. Correct. Kodwa abazali sebasikisa izandla lele munye wemadoda. Sazane kanjani gcinani? Hayi bo, uyagcinani uba wena. Awubafo kahle awungazi manje. Uba wena. Amagolide. Amagolide eh. Amagolide omasiliva ungahlekisi. Akahleki ngamadatha. Mfethu angikwazi Kodwa ngoba mfethu uwena asazani baba, mfethu. ubuka-ke Hey. phela. Igama lami ngumlungisi mfethu ungalokhu ngibiza Exactly, ngobaba igama lakho mfethu. mina. Futhi yabo ungalokhu ngibiza Bhala ngobaba. ama-ID ngibhale iy'nkondlo ngize ngibuze igama lakho. Eh ngifuna phela yabo ungalokhu ngibiza ngobaba yabo. Umjito kuthiwa uSiphiwe. Siphiwe. Wena mbulali. Wabulala uba. Ungangenzi isilima. Hayi bo, nangufana bo. Mfethu, Hayi bo. ungangenzi isilima. Azini. Ngamfuna impela uSiphiwe. Ngithole ke. Uthole sisidumbe nambeka kusona. Thola abashana sebephethe utshwala bheke ncane kanje selusana kodwa abazali sebasigeza izandla kulele kunye wemadoda abe kubili ngabe kuyavusa. Oko. Na stick with 750. Correct. Yeah. I'm pulling up at 3. This car just ain't the same without you here next to me. Uba wena. Kodwa nami ngathi ngiyakufanisa kancane. Futhi kaSiphiwe benomngane wakhe kanti bafunani mina? Yini abafethu bazohlezi bengilandela, hey abangimele kancane. Andile. Kanjalo baba. Samile dali.